I am gonna iloliweya isbubula iloliweya isbubula iloliweya isbubula nayi iza Wemlethu, weGoku. Kakarate. Lalela wemlethu ngikushele ke Super Saiyan 3. Kuthiwa ke uloliwe wayidudula. Uloliwe wayidudula. Nang esiza. Hayi dudlu iqulako. Usiphuphula yini? Lungisaka amagama man. Khona hlabela inkomo. Angayi phela ufuna ngene phuna. Lungi ngitawungena. Angikhoni kuva. 1 2 1 2. Iqale kahle. iloliwe isbubula iloliwe isbubula what uyivalelani manje man iyasibhubhula noma iyadudula noma iyagugula nakingi man ingakho isisi bathi ifile bathi ivukile bathi isovuka izofa yavuka yafa niyahlupha mali ma-South Africa awuyazi wena ukuthi it's not matter it's proposition man yonke inkomo noma uyithabela kanjani nedilo kubalulekile ukuthi ima-message man Ehhe kuthiwa there's no master of pronunciation. Ngosiyami. Okay, fake ngale kunyembezi ke kunyembezi siphakamise. 1 2 1 2. Phakama ke mlethu. Suleiman bezi yomntane yabantu Suleiman bezi yomntane yabantu Suleiman bezi yomntane yabantu nayi iza Nangesiza. Hayibo. Ay nayi siza nayi iza nenyapa wabona waniphiphisa abantu ngomthanisi waniphiphisa kufiwa umane kana mayikhona wa ansayazi ukuthi sethini mona beyithini konje Qhubeka man. Usuku hayi iyakele nemanyembezi yayo ngikwatile manje ngingayisukuli Hayibo mlethu buye phela ngisifuna siqedise lengoma man. Asikayiqulu kahle man. I-tribute lenjani nje man. nahamba nobhaka isikhwama nibuyele ekhaya futhi nayingoma yeni nihlabelisa yona inamagcondo kuthiwe iloliwe isitimela jikijikise iyawubhubhula sekhona imuntu ekhalayo bayisule inyembezi ikhalela isitimela sokubhubhula ngalana seyisezulwini kuthiwa kuhlala iloliwe yodwa phezulu emakosini nahamba nolalela ibheni mayangana Wegoku wemlethu. Buya man. anadaba mina niGoku isebenzile imagine bu iloliweya isibhubhula iloliweya isibhubhula naya is